Vuma FM Adult Radio for the Young and Heart. 5 minutes before Vuma FM breakfast ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala before uqala usuku lwakho on a beautiful Tuesday morning bamba sengiyavala. Cela ukukhuluma nawe namhlanje ngifuna ukuthi ekseni impendulo zakho oyilindele enkosini zizovela ezintweni ezingemnandi empilweni yakho. Impendulo zakho obuyikhulekela obuyilindele ukuthi zivele enkosini kwesinye isikhathi zizovela ezindaweni nasezintweni ezingemnandi eziyokwehlela impilo yakho. Njalo uma uNkulunkulu ezoletha izinto ezinhle kwesinye isikhathi ukujwayela uNkulunkulu ukuthi eyifihle ezintweni ezingemnandi. Ngaphambi kokuba kufike lezi zinto oyifunayo nezinto oyikhulekelayo nezinto oyithandayo kuqale kufike eqala lezi zinto ongazithandi empilweni yakho, kanti lapho uNkulunkulu sefuna ukuletha lezi zinto kade uyikhulekela nalezo obuyidinga. Ungadideki makuukuthi ukhulekela izinto ezithile ukuthi zifike empilweni yakho, kungafiki zona kuqala kufike lezo ongazithandi, emva kwazo kusuke kukhona lezi zinto oyithandayo. Uma uNkulunkulu ezokuphakamisa, uNkulunkulu ezokuyisa endaweni ephezulu, kwesinye isikhathi uvumela izitha zizohlasela impilo yakho, kanti izona izokuphakamisa zikise la uNkulunkulu afuna ufike khona. Uthi uDavid kwesinye isikhathi uJehova uyadeka itafula ebusweni bami phambi kwezitha zami. Yabona ukuthi ngaphambi kuba uNkulunkulu akuphakamise kwesinye isikhathi uzovumela izitha zakho zifike eduze kwakho, kanti izona izokwazi ukuthi zikuphushe zikufikise la ofuna ukufika khona. Impendulo zakho kwesinye isikhathi ziqhamuka ezintweni ongafuni ukuthi zifike ngazo, kanti uNkulunkulu izona akazoyisebenzisa. Uma uJosepha ezoba inkosi, ezoba iprime minister yase-Egypt, wayebona umbono ukuthi ngelinye ilanga uzobusa, uzophatha, kodwa before kufike ekuphatheni kwakhe uNkulunkulu wavusa abafowabo abangamfuni, abangamzwisisi kahle, abangamthandi, kwaba yibona abazama ukumngcwaba ethuneni. Yabona ukuthi kwenzeka izinto uJosepha akangayifuni, kodwa zenzekela lezo zinto lezo kuze kwenzeke izinto akayifunayo. Bayamfaka ethuneni, bamfaka emgodini, baqede lapho bayamdayisa, bamisa le kwabaseGibhithe. NaseGibhithe ufika uqanjelwa amanga. Inkosikazi yenkosi ithi wena ubuzama ukungidlwengula kodwa engazange azame. Kwenzeka izinto akangazifuni ngoba uma uNkulunkulu ezokunikeza lezi zinto ozifunayo noyikhulekele, uzoqala elethe lezi zinto ongazifuni nongayithandi. uJosepha simbona ethathwa eyoboshwe ejele, uaccused ngento akangayenzanga, wahlala ejele, kanti uNkulunkulu ufuna ukuletha lento akayifunayo uJosepha. Angakumangazi ukuthi manje empilweni yakho kwenzeka iopposite lento obuyikhulekela. Iyona nto uNkulunkulu akazoyisebenzisa ukuletha lento obuyithandazela nobuyifuna. Lithi iBhayibheli esejele uJosepha kwaqhamuka indoda wayinterpretela iphupho layo, yaphuma ejele indoda, yathi mayisiphumile yabatshela ukuthi khona indoda eyangichazela iphupho ngisejele. Walanda uJosepha wagcina seyinkosi. Ngakho yonke lento ibiyenzeka kuJosepha bengayithandi, iyona ebi-requirement, iyona ebizomphushela ezintweni akayifunayo. Kuyenzeka uthola inyembezi obungayidinga, kanti izona ezokuphushela ekutheni uthole lento oyifuna. Kuzokwenzeka ukhulekela ipromotion emsebenzini, uvela uxoshwe emsebenzini, kanti ukuxoshwa kwakhe ikhona kuzokwenza uthola omunye umsebenzi ozolingana nalo okade ukhulekela. Ngakho uNkulunkulu ezokunikeza izinto ezithile, uvumela aqala izinto ongayithandi zifike empilweni yakho, kanti izo ezokuyisa la ufuna ukufika khona. uDavid utshela ukuthi uzoba inkosi ngelinye ilanga, kodwa kubeni ukuthi abe inkosi sambona yolusa izimvu yohlala ehlane. Ukuba kwakhe sehlane kwangasho ukuthi ngeke saba inkosi, kodwa uNkulunkulu umnika lezi zinto angayifuni ukuze zimlungiselele lezi zinto akayifunayo. Ngiyazi njengamanje kade ukhuleka uthandaza umkholo uNkulunkulu uzile ukudla, kodwa kunokuba ubona impendulo, izinto ubona ukuthi zibheda kakhulu. Lezo zinto ezenzakala empilweni yakho izona ezikulungiselela lento oyifunayo nalento uNkulunkulu akazoyenza empilweni yakho. Okwakho remain in God, umthemba uNkulunkulu noma izinto ezingayenzi sense, umkholo uNkulunkulu ukuthi khona into akazoyenza empilweni yakho. My name is Phumlani. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning. Mega